Lakithi kuyenzeka. And okunye ekugcineni kwakhona bese uyabona ukuthi kumele uphume noncedo uma ngabe unalo uncedo lalokho. Uthi uma usuhleli uyicabanga lento ukuthi leya ndlela leyana bekumele ingahengisheki ngaleya ndlela leyana, bese uyazama ukuthi usondele unyonyobe njengonegodini. Hayi, ngiyakuzwa Nciko. Bese uqhamuka neqiniso. Njengoba linjalo. Ya, nali iqiniso kahle kahle la, mangabe bafowethu, mangabe yini noma ngabe yimi, bese ngiyabona lento ngiyilungisa so bese ngiyayenza kanjalo, ngiyibone vele ilunga, yayibona. Ya, mangimele ngilamule ngiyalamula ukuthi hayi, lento madoda singayilamula, siyenza so. Mangimele ukuthi khona la kuvala vala khona, sivala vale, kulunge ukuthi kuye phambili. Ngaze kusuke uthuli mani, uthuli liyangcolisana. Ya, nemoto liyayingcolisa. Ya, baze bakubhale ithikithi bathi hawu, le moto yakho kanti ihamba kuphi? Prince, Ingcolile. Ake nithi ngifuna kwathi ukuthi this thing nakhona ike yenteka na, like manje sihleli uhleli nawo, like niyacoca ne or bayacoca, angithi na uyezwa. Ya, ngendlela. So uve ukuthi manje hayi, lo ngasuye emgodini lo or lo ngasuye balahla. To kufakaza like kusho ukuthi kuthe hayi, ngibona ngendlela leso. Ya, ngiyangenelela vele. Ya, ngiyangenelela. Noma kuthiwa ngihleli lapha ekudeni vele angekho kule topic yakho. Ngiyakuva ukuthi Ya, noma kuthiwa ngikho kule Usho topic yakho. kuyakhona. Ya, ngiyabatshela hayi lapho, bafethu, ayikhulumi kanjalo. Lena ithi iqiniso layo lithi. Bese bathi oh ya, uqinisile. Noma lo munye uthi bekakhuluma iphutha umuntu. Bese athi hayi wena sowungenaphi lapho manje, ngoba labantu ngithi ngibashaya ngembombayi. Oh, suyabuya manje. Ngithi ngibashaya ngembombayi manje. Maye wena sowuqhamuka ngithi hayi, iqiniso liyafuneka, ilona li right iqiniso. Ngoba manje le mbombayi yakho uzoyikhohlwa ngelinye ilanga. Uyayibona? Kanti iqiniso ngeke ulikhohlwe. Hlale limi nje njalo.